But we face persecutions. Simon
babekiwe lapha nengabe bayaqala bayabuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi sikhonza kangaka, why kodwa sina impilongweni, kodwa sibabona in the middle of the night. Okakhulu uyazi bazalwane, in the middle of the night inhlungu zibuya khona. Onenkinga yesimo semali, ubuthongo kuyaphela in the middle of the night. Kodwa we find them saying ukuthi noma ngabe isimo sesinjena, you are God alone, Father. Noma ngabe sekubonakala sizomosheka lento ezokhulula abantu, kodwa uNkulunkulu nakulesikhathi sibona bethandaza bedumisa uNkulunkulu besizulu yakubonakala umlilo wena wekhala Mungu anyakazi kilongo babonakala bekhululu. uNkulunkulu is not pleased by your whining, kodwa uNkulunkulu ufuna lento ukuthi umkhonza noma isimo sesingasavumeli. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokuba nomkholo ongasahleki nemthandazo esiyenza sazi ukuthi uNkulunkulu ngubani. Lithi bonke abamamukelayo wabaphamata, wabanika negunya lokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Ungayeka ukuthandaza, ungayeka ukuthemba uNkulunkulu, usenamandla okukhula, usenamandla okukhulula. Only once ufuna abantu abazomkholwa, abantu abangazeli izinto zakhe kodwa bafuna yena uqobo. Uyakwazi ukugcina phezu kwesimo obhekene naso. Babonakala uJoshua ebhekene nempi, and then impi yakhona was enough to destroy. Usethi, "Nkulunkulu wami, anginawo amandla phezu kwalesixuku, kodwa amehlo ami abheke kuwe." Ngizosho njalo ukuthi amehlo ethu abheke kuwe Nkulunkulu, abheke kuwe Baba, irrespective ukuthi wenzakalani, kodwa amehlo ethu abheke kuwe. Asibambene nanyama namkhazi, kodwa imimoya babusibenzi izobheka. The enemy is coming to you with the sword and the knife, kodwa sizabuya ngegama likaJesu. Ilona elikwazi ukusikhulula, ilona elikwazi ukusiqobela, ilona elikwazi ukujabula izinto. Egameni likaJesu sibona lawo Esther, isimo sasingasavumi, and sibona naye comfortable and wickedness. Useyafika uMordecai ngiyambuza ukuthi ucabanga ukuthi usendi njengobulali kwazibani ukuthi uNkulunkulu akamlethanga nawe ukhona ngenxa yalesi sikhathi esikusona njengamanje. Ungacabanga ukuthi uphephile ngobulali, sesikubona esiqala ingongi ibuye useyothandaza uNkulunkulu. Usithi mina ney'khonzi zami siyothandaza manje uNkulunkulu. Isimo sesingavumeli ukuthi angibhekane nayo inkosi ngaleso sikhathi, but uba nalento ukuthi I'm putting on limitation, I'm gonna go to God, and I know if I go to God, zonke lezi zinto ezingqinamba uNkulunkulu uzongigudluzela zona. Sibona fika efumana umusa enkosini, wakwazi ukuthi ama-Jews were saved just because she was brave enough ukuthi athembe uNkulunkulu bazalwane. Asifuni